Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapho ku-TikTok usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obenaso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Namuhla ake sikhulume ngezimpukane. Impukane okuyisilwane esindizayo, sindizela phezulu. Baningi ababuzile babuze ngey'ndlela ezihlukene. Kuyenzeka kube ukuthi impukane uyibona iyandiza noma ihleli kuwena emzimbeni, okanye kunokudla uyazibona noma uyayibona. Lokho kusuke kubika isichitho. Okungenzeka ukuthi kunesicitho esifakwayo kuwena okanye esesikhona kuwena okuzomele usikhiphe ngokushesha, okanye indaba ekanjalo uyisukumele. Uma unombuzo ungabuza kwi-comment, nawe sizokwenzela eyakho ividiyo siyiphoste ku-TikTok naku-YouTube. Kodwa-ke iba nesiqiniseko sokuthi usubscribe-ile ku-YouTube ngoba ila esiwafaka khona onke amavidiyo usuku nosuku. Nisale kahle.